Indaba yejacket izolo ngike ngayichaza kakhulu. Mangichaza indaba yejacket ngayichaza ukuthi okokuqala umfana ijacket yodumo abanye sebeyibiza ngejacket eka 250,000 cha ewu 2500 rand. Abantu bonke ababhale kuleya jacket abantu abarecognizewe emagalelweni amaningi abawadlalile. Le jacket laphana akuyona ekamthandeni, akuyona eka Khuzani, akuyona eka Big Zulu, Casper, Thukzini, Andile Mpisane, akuyona eka Khehlelezi, akuyona eka Ngizwe. Bonke abantu ababhale laphana akuyona yabo. Abantu ababhaliwe being recognized, it's either begqoka ibrand, bagqoka ibrand noma basebenza kanzima, maybe imali bayayiphatha noma amandla abanawo. Umbuzo umile uthi wona yini amandla? Asikhuluma iqiniso bafethu ukuthi amandla sikhuluma ngomuntu othi mayenza izinto zenzeke. Umuntu othi mayisekhulumile kwenzeke. Umuntu othi mayiphatha izinto kucaca ukuthi la mayisekubambe lo muntu la izinto zakhona zi right. Ithinto yami njengamanje izolo ngizwile namhlanje kugcwele yonke indawo ukuthi ijacket ifike yazophazamisa umcimbi. Ake sikhulume iqiniso, umuntu oyi businessman, if you are a proper businessman and professional and intelligent, wise, uzocabanga abanikazi abahleli bomcimbi lo owegcwalisa iMabhida picnic party I think bazobona noma egcineni kufanele bangibonge noma ngithi basho bathi Khehlelezi siyabonga. Umuntu ubongwa ungambonge sefile umuntu. Umcimbi wabo umsindo siwenzile kakhulu, ngwenzile kakhulu. Even though zibe bhlungu inhliziyo ngentisenzo engisenzile, kodwa iqiniso ukuthi ngibazamile kakhulu ukubathola, ngazama kakhulu ukuthi ngikwenze ukuthi imali ngibazisa ukuthi bafowethu ngifuna ukuthi ngichase ngesimo seartist engicela ukuthi lizongifakela le jacket. Uzothi umuntu why uthathe umthandeni? Umthandeni ngimthathile ngoba number 1 ngimthathe umthandeni ngoba yindlela agqoka ngayo noma ngithi iyangichaza. It suits the style. Umabhinqeni plus futhi ngaphi style asabantu abangabona amakwaito noma istyle se hip hop uyasibamba nanoma ikuphi. Uzothi umuntu why ungathathanga uKhuzani? The reason ngingamthathanga uKhuzani bengibona ukuthi uyena mnikazi womcimbi noma ngithi usponsorishile naye umcimbi. Ngase ngithi naye ngiyamhlonipha kakhulu bafowethu ngokweside lakhe nama support akhe ngiyawahlonipha kakhulu. So ke ijacket ingawususa umsindo kakhulu, igcine isidala inzondo noma umthandeni esengizonda ethi right vele ngoba ngimnika le mali bengifuna ukuthi ngimqhathe nabantu. Cha, ngizwile sefona umthandeni umoya usuphezulu sefuna ukureverse imali. Cha, angifunanga ukuthi imali reverse ngoba futhi kwayikhona lokho kuzosusa umsindo. Angiyena umuntu odlame, angiyena umuntu omsindo. Izolo ngibeke yacaca lento ukuthi ihambe kanjani, imizamo ngizame ngayo yonke indlela ngoba mina mani bona ngathi maybe ngibaqhathile abantu, it's fine, but into emnandi ukuthi bobabili labantu ngisakhuluma mina nabo. Umthandeni ngiyakhuluma naye, uKhuzani ngiyakhuluma naye, and also namhlanje ngikwenzile futhi konke okusemandleni ukuthi ngizame futhi ukufaka isandla noma ngikhase emcimbini esayidini la kaKhuzani. Ngakuhlonipha futhi lokho wathi mfowethu angifuni uposte ukuthi ngempela uxhase ngokweqiniso noma ulula isandla, angifuni ukuthi uposte ngathi ngiyahlonipha futhi. That is why ningabonanga ngiposta any slip esemali, ngipostanga ngihloniphile lokho just to show ukuthi ngihlonipha ibrand yakhe, ngihlonipha as umculi, ngiyamhlonipha igama lishila. Ngisho ukuthi ngoba nami sengenze kanje ngihloniphile konke lokho ekade ngizama futhi nakuthi mfowethu ngibuyele kuyena. Ngiyayibona lento isiphume esandleni ngoba sekunabanye abathatha advantage abavele kade ngazi ukuthi bawosomathuba abazodala ukuthi umthandeni noKhuzani balwe ngempela. But into engiyithandayo ukuthi laba bantu bowu2 banengqondo futhi they are intelligent in such a way ukuthi bayayibona into ezama ukuthi abantu baqhathe nje ngento engekho. So ke into engisho ukuthi bafowethu siyabonga kakhulu aseba odile ama jacket. Umfana ubhizi kumanje abalele neteam yakhe. Umfana uthe naye uzowenza live ebonga, ebengayitsheli ukuthi ijacket yakhe izokuphusha ngalo hlobo ephusha ngayo. Umfana waphinda wathi ucela ngimdlulisele ukuthi uma ekhona umuntu ofisa ukupartnerisha naye benze lama jacket, akanankinga, izandla zakhe uyivulile.
uzothi umunye umuntu why Khehlelezi wena ungapartnerish naye. Mina into yami engiyenzayo, I'm a fair person, very very fair. Ngithe kumfana mina ngikwenzelile marketing ngakubusisela ijacket yakho yaduma kakhulu, let's give others a chance. Kungabi phela uKhehlelezi yonke indawo la kunemali khona ngivimbile. Kukhona abantu maybe abafisayo ukuzopartnerisha nawe because ijacket manje sifuna iSouth Africa yonke, even overseas iyafuneka. Umfana manje usehlulwa ukusupply, is failing to supply. Umfana uyafisa ukuthi makukhona umuntu ofuna ukuthi apartnerishe naye baphushe le business bayiphushe iyaya. Akuna nkinga lokho kuzoyenziwa. Bafowethu ngiyayithanda into eniyenzayo. Khuzani, what I like about you, ngithanda into eyodwa ngoKhuzani. Yazi abantu bangalike bele bethu Khehlelezi into kaKhuzani uyiphazamisile uKhehlelezi. One thing that you need to know about uKhuzani ngithanda ngaye. Naye futhi ngamtshela. He's very intelligent. He's business minded. Kodwa inkinga yakhe i1. Short tempered. Temper yakhe ncane. Short tempered. My short tempered akadlula entweni. Akadluli mayingadluli uyafuna ukupheya impela mawuke wamthinta uyabuya usukhohliwe. Athi wakwangishaya ngithi nama ke ngikushaya. Ngoba angazi nomkhulu namakhaladi kakhulu kodwa into ngamtshela futhi naye ukuthi and he is easy to be convinced. Azakholwa impela ukuthi hayi lo muntu akangifuna ke, but what I like about him is he's business minded. Sengakubona lokho kakhulu, whatever that he does ukwenza acabanga ukuthi okay, I can benefit here, of which it's a good thing. Ngibone ngale event ezobe ise Gcwalisa picnic uyiphushile kakhulu. You went all out, almost kuma province from a Joburg kuma universities, you went all out. Ngithandile ke le nto mfowethu kade uyenza. Ubuntu ukhombisa ukuthi uyisosha, ukhombisa ukuthi noma kuthiwa abantu bangathi uthwele but uhamba extra uyinikele entweni uyongena. And he's also supportive entweni zabantu aba upcoming artists, uyafika support and also ahambe indaweni lezi abantu abatakahambi kuzo ahamba azayofika kuzona. And I like that. And le eyokuthi awukhohlwa nawe impela ufuna ukuthi ugcine wena komunye umuntu. I like that for the fact that it's a challenge. Ngasho ngithi I take it as a challenge. Maybe esikolweni wayenza into okuthiwa i-debate. Remember, if you did into okuthiwa i-debate esikolweni, angavuma ukuhlula mina nami nge-debate. Angavuma ukuhlulwa, sasingaphikisana manje ngicine ngithi ayi asisukume phela sibambane ngezandla ke unganani ke. Mawukuthi uyangihlula nje ngeke. Ngoba phela i-debate uzokhumbula ukuthi umuntu ongayazi i-debate abanganga esikolweni. Wafika kuthiwe asikhulumeni nge-HIV and AIDS. Nina abangalapho ithani niyabulala, nina nithi ayibulali. So lapha babe checka umqondo wakuthi nina eniopposayo umqondo wenu ucabanga kanjani. So what I like about him, ndoda amadoda, keep it up. And ngikubona ukhula in such a way ukuthi mawukhula usayibambe kanjalo uyothi mawu reach age ukuthi awusaculi, believe me uzobe usunama business amanye ngoba ziningi izinto okuzona ongena kuzona. And futhi ngithanda nalento futhi ukuthi egameni lomsindo ngikhumbula nje hey uKhuzani ngikhumbula ngaze kasho kena ngimbuza ngithi hayi ngoba Khuzani uyayenza into ngaye ngambona behlasela umfana wami ungizwe. Ngasho futhi Khuzani ngathi ngizokubamba, yezo ngizokubamba ngoba ngambona ehleka uKhuzani ejabulile behlasela ungizwe bemkhipha ngemali ungizwe uKhuzani uyajabula uthi ya ngimtholile ngimtholile ngithi hey Khuba ngoba wajabula ngambona hayi uyakhululeka ugezeka ngaphakathi uthi yazi ngamthola ungizwe. But ke ngayithanda indlela enenza ngayo lapha. Kwakumdlalo uyaqhubeka umnandi. Kodwa ke ningahlali nikwenza ngoba niyokwenza ngelinye ilanga Khuzani kanti ngikhona ngicashile eceleni bese ngiyaqhamuka ngithi ngizwe ngena phakathi. Kodwa ke nani imlaya ngoba wayeyapi yedwa singekho, wayeyapi uyaphapha ungizwe, wayeyapi ehamba lapha neyambe ongena eyedwa. Kodwa ke bafowethu ngawuthanda le video, yazi ngihlala ngiyibuke ngathanda insizwa ihlangene zonke zihlangene zibumbene. Lithi iBhayibheli kuhle ukubona abantwana bakaNkulunkulu behlangene bemoya munye kufana namafutha ehle maDavid kaAaron. Ngayithanda le nto bafowethu. Eloke memezile umshawudi ethi yabona ke manje ngizwe ngo-2500 bathi sicela ukuthi manje uphume nje uyohlala ngaphandle. Ngabona usuku ungizwe ngamazi ngazi ukuthi uzoyithatha personal wathi phela yikho lento umqondo kaKhuzani wonke lo. Kanti uKhuzani vele uhlomile uyazi ukuthi uyomcindezela ungizwe uyomshaya uyomqeda. Kodwa ke it's a good thing bafowethu, ngiyayithanda le nto. And then going back talking about umthandeni, abambuka from far umthandeni babona indoda enodlame. Nami sikhuluma iqiniso nganginjalo, ngangibona umuntu onodlame othanda impi nje ongakwazi ukukhuluma. Hayibo lo muntu uma ungasondela eduze kwakhe, one thing engiyifunde ngomthandeni uthi uma bekhuluma ngawe Khehlelezi bekushaya
ungatatazeli bayeke baqede bakhulume baqede. Wangifundisa igama eli1 wangitshela isiZulu umthandeni esijulile. Wathi do you know one thing Khehlelezi, iyangicasula lento yakho yokuthula abantu baze bagibele ekhanda lakho bachaze amanga. Do you know ukuthi abantu bayawakholwa amanga achaziwe kuneqiniso elingachazwanga. Uthula kakhulu Khehlelezi, abantu bachaze yonke into yamanga bayichaze abantu baze bayikholwe bakotele phezulu kwekhanda lakho. Kunesikhathi la kufanele Khehlelezi abantu mabekhuluma amanga ngawo uvela usukume ebese uchaze iqiniso basale kanjalo. Ngase ngithi ngiyayithanda mfowethu leyo. Wathi mina ungabona ngathi abantu bathi nginodlame ngini. Kwesinye isikhathi kukhona into engifike ngiyilalele. Umuntu ngibona into oyishaya ngapha ayishaye ngapha. Ngibona into hayi. Bese ngambuza umbuzo ukuthi awukhulume. Ingoma kodwa yona uyayizwa athi hayi umfowethu ingoma uyayidlala kakhulu futhi kamnandi. Uyayidlala nami ngiyayidlala futhi ingoma kamnandi. Ngithi cha ngiyabonga mfowethu makukuthi noba u2 niya recognizana ukuthi ingoma niyayidlala. Inkinga ihlupha phela ngithi Khehlelezi la kubalandeli kodwa usazofunda ngoba waze washo wathi ngiyafisa ngelinye ilanga udume njengathi. Usazoyibona lento engisho ngoba ihlupha la kubalandeli. Abalandeli ibona abaqhatha bonke abasiqhatha thina sizodwa uthola sesizondana. Of which into engiyithanda nga umthandeni futhi hayi yabona makhulunywa ngokugqoka brand hayi impela uMaskandi into engayilandeli kakhulu kodwa uyabona ngathi ngiyibona ngathi yabona lo muntu lo ufuna ukuthi umzimba wakhe agqoke into imfanele qeda own step because you need to own the step. Mawi insizwa noma uyi-out kumele step usi-own into oyigqokile ungagqoki noma yini ugqoke noma kuthiwa into yakhe ishibhile kodwa ihlale kufanele. Yebo le wasefundisa nabalandeli bakhe ukuthi yabona abafana masenigqokile nasi step okumele nisebenzise, of which it's a good thing. It's a good thing. Leyo nto le bayazi ingeza ukuthi mase kugqokiwe ukuthi uhanjwa kanje and discipline akufanele kube uliwe no akufanele kuliwe. Yabona nje ngoba le jacket uyi2500 ngiyazazi ziyamthandeni ngeke zibe lokho ziyale nale bese kuba yilezi zika Khuzani. Hayi yabona abalandeli baka Khuzani mase kuthiwa imabhidi yagcwala impela futhi igcwala impela futhi ngiyanazi nizoyigcwalisa hayi kancane. Le jacket ke ngizoba ne meeting nomfana eyama Red Nation ngifuna ibe red la emuva la, eyama Blue Nation izoba blue la. Khona abanye ababuzi bathi indaba ibhala igama likabani. Indaba mawuyithenga ijacket idesignelwa wena ibhala igama lakho. Yabona nje ama Red Nation izothi Red Nation la ibe red la, eyama Blue Nation ithi Blue Nation la ibe blue la. Ngibonga isupport enini kumfana omncane. So istyle sabo ngiyasithanda. Enye into engiyithanda ngestyle sabo abakhohlwa emakhaya kubo noma bengathenga imizi. I remember uKhuzani I think unomuzi, I don't know whether it's Cosmo City or Randburg. Ngiyakhumbula nje umuzi wakhe uveza but uhlale semakhaya. Uveza umuzi wakubo wakhile ekhaya imall umuzi wakhe wakhile. Kwase kuba uye futhi umthandeni wakhile, which means nama artists amancane asakhula kumele abonele kubona ubhuti babo babone ukuthi no kwenziwa kanje makusetshenzwa. Madoda keep up the good work. Asihlanganeni ngomgqibelo futhi okhosini FM ngizobe ngenile lapha nalo babo yisayo lo okhohlwa ukwelapha fanele lapha abantu ukhohliwe nafanele ukwelapha abantu ulibele ukudelela lapho baba udokotela. Wakwambona umuntu njalo mayise oyster box uphuza idrink usekhuluma ngale drink wenza yini usekhuluma ngalokho akhuluma ngakho. Kanti baba uthathwa aphi lo uzalwa aphi kahle kahle lo baba ngiyele sitshele ukuthi kahle kahle la azalwa khona yikuphi la azalwa khona ngoba hayi cha awuyadelela nangumuntu wenkosi baba udokotela but ngiyathanda ngoba udelela okwelegend uyirazo kwashike bengizathi irazo ngeke umzwe khuluma inhlamba cha hayi bandlayi yonke into yakhe ayenzayo uyenza nje futhi nezilwane zakhe akayifihli ukuthi unezilwane zakhe uzenza nje. So ke afowethu ngiyamthanda baba udokotela, ngiyamthanda uKhuzani, ngiyamthanda umthandeni zinyanga zaseThekwini ngiyamthanda bafowethu ngiyabonga. Siyohlangana nje okhosini lapho ngizodlala ezami ezu5 baba udokotela adlala ezakhe ezu5 angazi ukuthi obani abazobe behamba noKhehlelezi kodwa ke sikiya ngengoma. Uhlelo lumnandi kakhulu okhosini FM olizobe liproducer umdonso sonke na ke silivuleni sizweni ukuthi baba udokotela uyobedelela ethini ngoba phela uyadelela asazi yena noma imayikho yayazi le azobe phambi kwayo. Umuhle umdlalo ngiyawuthanda umdlalo ayiye phambili impela iye phambili into. Asihlanganeni futhi ngomgqibelo wonke umuntu ongakalithola itikiti lalelani ngintshele kune surprise enginipathele yona kulwa mcimbi. Ngicela ukuthi manje hambani niyothenga amatikiti manje ngisho ngicela ukuthi mina ngiyokunika 5000 umuntu ozothi ngakubamba Khehlelezi
ngikubonile ungena nangu Khehlelezi ngena nangu Khehlelezi ngena 5000 uzowuthola kimi oyongibona ngamehlo mina ngisho uyongibona stage uyongibona sengivumbuluke stage ngithi mfulu oyongibona ngamehlo bafowethu ngizobe ngiphethe ngobhaka imali kanje ngiyomupha 5000 uthi cha ungibonile ngingena yayizwa leyo nto.